That's why I'm Mr. Pusek. Yeah. Umuntu bekhuluma ukusakala akangitshengise bese Pusek face. Munenkinga bese Pusek. Mina munge ungenzela lutho Pusek. Ngisho ngakhuluma nje njani Pusek. Ngeke ngize mina ngizwe ngawe ngishaya ivideo ngefoni yami ngiposte ngedatha lami bese uzongitshela ngiyabheda. Uhlangana lapho wena. Lo ethanda yenze njani? Nayeke ukuyithanda ngenxa yakho ukuthi wena uyifuni Pusek. What about ngani sema-support? Ay labo kwangifuna nokuyihlupha ngabo bafuna imali as not make sure. No. Lawa sewasabamsini. No. Uyibuzoyiza intombi zayiphathi iPhone 15 mina. But No ukuthi mina ngenza uTikTok ngidumile akusamele ngifeyile manje. Hayi ngokwahleni ngeke ngingafeyili mina. Ngenxa ukuthi ngingaziwa ku TikTok samele ngingafeyile. Ngizofeyila uma kumele ngifeyile. Hawu ngeke ngafeyili mina. Hawu yes, sanibonani molweni abusheni and welcome to yet another episode of Utopia Unplugged podcast. This is your host with the most Umlibo and of course Anhambi Ndodwa. Umce is here. Umce, say hi to the peeps. Hi peeps, this is Mtaya, your co-host for today. As you know it, man, I'm behind the camera today. That's what's up. And yeah, you know him as Futsek, but umamakhe wambiza uPhila Sande. Man, bengicela ubatshela ngokwakho. Hayi igama lami sanibona igama lami nguPhila Sande Zulu ngidumele ngele kaFuseki lapha ku TikTok ngoba nakho ngithuka hlapha abantu abanenkinga yabo ngithuka abantu abanenkinga nje nami unenkinga futhi kodwa ngiyadlala kodwa yeah nguMr Fuseki kahle kahle igama lami yeah Sure. Akekho nje umuntu sofuna umthuka la bangiphi inkinga dog or Phumzi la bangiphi inkinga bengicela uthi Fuseki nje just Fuseki kubona yeah hayi bafesi manenkinga Fuseki nani ke manenkinga no Mr Fuseki nawe Fuseki futhi no mabe nenkinga nami yes Fuseki Nah, what the Fuseki? nawe Fuseki kahle kahle yeah man so please dog like tell us ne ba uPhila Sande ngubani uPhila Sande ngubani yeah we know you as Fuseki ne Fuseki sure but now we want to know about Phila Sande. About Phila Sande. Mfethu Phila Sande mfethu umjida. Manje ngichaza ukuthi ngisuka phi mhlawumbe into kanjani? Yeah, just your upbringing ba ukuthi ngikhula kanjani ufike kanjani la ngikhona. Alright. Bafethu sanibona igama lami uPhila Sande Zulu. Ngikhulele kwaMashu, bengihlala kwaMashu bafethu intwana nje ikhule yabo. Ngikhulele kwaMashu ngafunda ezikoleni zakwaMashu futhi ngumuntu nje ohlale kwaMashu isikhathi esiningi. Ngase ngazofunda la eDUT yeah but sure like how's it ukhula kwaMashu dog like because ne uMashu yeah bese ukukhula kwaMashu kube bekuyinto ndoda first right first for umuntu because uba exposed entweni eziningi yabo awufani nomuntu ozosuka mhlawumbe emakhaya ongazi lutho yabo nje akaboyi kanje ngamanje ukuthi ngifike ngifunde bese ke ngiyaphasa bese ngize varsity kanje eThekwini manje mina ngikhulele kwaMashu izinto eziningi ngila yabo ngiyakwazi ukuyibona yeah ngi-streetwise yabo ngiyakwazi ukubona umuntu ozongibhayizisa ngiyakwazi ukubona umuntu ongigoqayo because ngikhulele kwaMashu yabo so ukukhula kwaMashu fethu kwindawo eGrand because yeah ba exposed ebantwini abaningi amabhinga akhona that's why kwesinye isikhathi ngiyibhinga kwesinye isikhathi ngibo screw kwesinye isikhathi yabo ngiyashintsha ngeke uzongibamba like virgins umuntu like ma virgin umuntu nje no dog yefethu ibhinga fethu inkabi wayizwa loo nto leyo yeah ngokushaya yeah labantu abashana inkabi yeah laba abakuthembisa induku uma uthi unenkinga yeah inkinga futhi sangabamba yeah nawe umuntu nenkinga usangabambela no mina ngishayeke mina ngiphethe uMr Fuseki mina hayi yeah kodwa fethu yeah ukukhulela kwaMashu fethu ku right fethu yabo ukhulela endaweni nabantu abaningi ku right because yabo uma uzokhulula fethu wazi abantu abahlonipha ukuphela like kanje ngasemakhaya abo nje mina babesemakhaya emakhaya nabantu fethu abo yaphana kuyabingelelwana uma uhamba emgaqweni sanibona wara yabo ayi mfethu into engekho la eThekwini yabo la eThekwini ngeke ukuthi uhamba ubingelela abantu nje ungabaqeda nina abantu abangakethe manje mozosuka nomqondo wale emakhaya uzinawo la eish uzozoshaya abasuka emakhaya nalowo mqondo ukuthi I believe phela ukuthi ubingelelo ukhombisa inhlonipho yeah ukhombisa inhlonipho sure so wena kahle ngamazwi akho uthi labantu abasuka emakhaya like inhlonipho bangayivezi no yeah no fethu bayiveze kodwa hayi ngalendlela yasemakhaya awemakhaya fethu umuntu nomuntu omdala odlule eduze kwakhe sanibona baba sanibona manje la eThekwini makuthiwa uza nalo mqondo lo shuzolo ukuthi sanibona angaphendula ukuhlanya mfethu futhi
ihuthe yemoto khona umuntu othuka amayizi ihuthe yemoto mfethu abantu abahlala emakhaya umuntu nje athuswa ama-robot hayi manje mina ukukhulela kwamashu is something is good Privilege. yeah it's a privilege yeah ngasho Yeah, njalo and Hey, also- ngisakho And also like kuyabonakala dog like umuntu okhulele emakhaya nomuntu okhulele ikasi yangithola. yeah yabona Even nendlela oringa ngayo ukukhuluma ngayo you can tell ba lo is from emakhaya yabo. yeah And I feel like yakusiza ikusizile at some point. yeah kungisizile mfethu ukuze Because abone mawufika mfethu la ufika ngahleba like yeah mina mfethu mase kuthiwa mfethu ngifica ngihleli mhlambe no screw ngeke ungifice mina ngihleli no screw ngithe wenkabi yami yabo mangihleli no screw ngizothi accept dog yabo isini la sinani yabo ngithi accept nade yabo ngihlezi kodwa mabe ngihleli namabhinqa ngihleli namabhinqa ngihleli nezinkabi zale emakhaya ungizwe ngithi accept dog hayi dog, what's ngithe up, man? yeah ngithi accept wenkabi yami buka phela yazi kunempahla lapha ebe yabo yeah Sure. ngiyaliqinisa ulimi ngiyashintsha shentsha I've never been to KwaMashu. Like in Shele la KwaMashu. Durban, like Eh. for 3 years Durban because before kulo nyaka ndakhe ndahlala eDurban ngithola but andikaphumeli emakasi like ndibone ilife yasekasi eDurban yangithola. yeah ngiyakuthola mfethu But one thing okay, I don't know if umceya ngavumelana nami ne Yeah. but between amacherry asekasi namacherry asetown me, I prefer amacherry asekasi because okay, not to date icherry asekasi, just nje to smash and pass. oh yeah Yeah, because hot dog amacherry asekasi than amacherry asetown. I don't know if When I'm Mr. Futsal, how do you feel about some Cherasi Agamash? akwamashu Yeah. In your section. ayi bese kwamashu bese sigcwele bese ingwenya ndoda yo lezi Amathera, ingane eh? ziyahlupha bese lezi ingane ngeke fana hayi ngeke ezakwamashu hayi lezi ingane ziyahlupha ngeke lezi ingane ayiphatheki ngeke Probably umliba akazi ukuthi muthi icherry ngwenye chaza ukuthi uyazi ukuthi No, awazi sini ingwenya yeah, next. hayi ingwenya njami is a reptile ingane mfethu esihluphayo le ngane lena mfethu ukuthi abazali. lento ehlula nazi lento lo muntu uhlula abazali Sure. uyihlula kwayena engayitshela ukuthi mina ngeke ngikwenza ukuthi kodwa mangabe sekukhona nje umfana eduze kwakhe noma kuthiwa hey yabo ingwenya mfethu ingwenya mfethu ibhedi kahle kahle Ne? yeah is a bedi So which one would you prefer to date? Icherry asetown or icherry asekasi? Oh, and to add on that, Cherasi town, Cherasi Kas or Cherasi Makai. yasemakhaya Emakhaya. Eyasemakhaya mfethu ngeke. Eyasemakhaya ngeke ngikwazi yasemakhaya no anje njengoba nje kuchazwe nabafundi labantu basemakhaya bahlupha ngento yodwa ukuthi izinto abazazi mangabe sebezazi bayahlupha yabona mfethu umuntu ozosuka le emakhaya afike la eThekwini engazazi izinto yabo mase efike la esebona kanti kahle ukuphila nje uzosangana kakhulu yabo azakuhlule kwaye wena kuthiwa mhlawumbe ujola naye kanti yabona ukhule la eKasi kwamashu noma phela zikhona izingane ezibhedayo yabo but zikhona futhi right yabo Sure. so wena mfethu njengomjida okwakho ukuthi uthole ingane right mangabe usitholile le right ekhuyele ekhaya mina nje ngokwami ngifuna nje umuntu right bese ukhuyele bese elokishini engizothi mangabe ngikhuluma naye into angi-understand ukuthi akusenge ngifuna into kanje naye vele izinto uyazazi uyazi ukuthi mangabe ngenza u1 kwenzeka ukuthi izinto uyakwazi ukubona nabantu akaphile nabo abanye yabo Sure. yeah but lwasemakhaya no angifuni intombi ekhulele emakhaya So, levalelwayo Between angifuni icherry asetown yasekasi, angifuni uprefer yasekasi? uprefer yasekasi bese right kodwa hayi lezi ingwenya lezi Dog, ehlanga kakhulu but dog like bayasmash amacherry asekasi. asekasi yeah Ne? yeah that's why nami ngisho ukuthi as much as kusmeshwa ndoda zikhona bese izingane ndoda ezishoyo ukuthi abo mina face ukuthi nokuthi angikwenzi zikhona bese izingane ezikhule ngomthetho hayi ukuthi beyivalelwe hayi ukuthi bekanjani nje ziyayihlonipha zona ngangashaya ivideo ku TikTok ngathi bazali enzameni ukufundisa izingane ukuthi zihloniphe zona kakhulu kunokuthi ingane ihloniphe yona kakhulu because yosi mabe sifike endaweni enjenga la eVarsity yabo umuntu uthothi umfana uthuthuthi ithi ingane hawu ngeke mina ubaba ngathini yabo ngcono umuntu athi no kusemina ngifuna lento ngoba ngiyithandi mina yabo kube ukuthi ithi ingane bese angifuni ukwenza ukuthi ngoba ngithandi mina hayi ukuthi ithi hlonipha ubani lo valelwayo hayi is not make sure What about ingane zasema-supports here?
Ayi labo kangifuna nokuyihlupha ngabo bafuna imali it's not make sure no, you lie. lawa sebasababisile No. uyi buzoyiza intombazane ephathi iPhone 15 mina But oh no, dog. In reality, about amachira saying masababsin, Upums can attest, ne? uphumzo osemasababisini now No, I don't know if was masababsin, but because age here, ne? I feel like angasnikez a view, yeah, amachir on the subject. Amachira say masababsin. Alright. As well as a funny man, because bakhule ngayo yaqinisile abantwana abafuna imali ngabantwana baseGaza and that's why besimesha kakhulu because if ufika umjito onemali uyabapha fike omnye onemali enkulu mi uyangithola am I lying? It's true uqinisile yabo ingane ephuma masababsini ne ulwazi ukuthi ekhaya sinakho ukuthi so it's not easy for ukuthi afike ubudwe Range Rover athi impress. It's a matter of ubaba unayo Range Rover. So it's not really about money. Now it's more about love. Okay kodwa ke mina okay bafo khuluma sakuleya love akusakuleya love like uyakholela othandweni ndoda too much umuntu onayo vele manje njengamanje mfethu ake ngiqamba amanga angakabi naye angakayitholi intombazane ehlakaniphile mfethu mina ngifuna umuntu ohlakaniphile mfethu angimfuni umuntu hayi uthini lo girlfriend yakho anginayo girlfriend usumphika bazumphika kanje angimphika mfethu angimphiki na uyazi manje ukhona ngabe hayibo ngeke ngiphike intombi yami nangisangane so wenza njani go like sneak linga or no but sneak linga or pass ngisazama ukuhlanganisa umuntu oright okwamanje because leyo smash pass le smash and pass for umjito njengami mfethu ayingeke sengiyabona ukuthi phela bese nemiya eminingi live sesiyabambuza lento leyo smash and pass le and also dog you popular ever sit yaqhamuka lapho lento smash and pass mfethu ukuthi ngaso yabo ngaziyo abantu abasondela eduze kwami kwabantu yabo abalula yabo lamantombazana awasheshayo yabo amanye nami uma kufuna umuntu osheshayo nami kanti vele ngikholela lokushini ngiyashesha yabo ngase kushesha izinto akuhamba isikhathi ubonisa not make sure la phinde not make sure la yabona ukuthi umqondo wakho ugcina ususangana manje kodwa kuyadinga uthandelana ngempela mfethu intombazane nje ebuka lana nje mfethu mama mawukuthi ukhona ezingishele manje mama mawukuthi ukhona lapho uyabukela mfethu ngishoda nje ngomuntu oright la ekhaya mfethu ola mfethu umuntu ohlakaniphile umuntu understandayo ukuthi ukuba ku relationship kuyini yabo hayi lona osazongidinelwe ngangikhulumisa ozongidinelwe nje ukuthi enzonzeni nani hayi fuseke so when like you go for a personality then it looks that's why ngisho ukuthiwa mina ngiyashela mina mfethu ngile out le amantombazana angayifuni lengakushela mhlawumbe inyanga yonke hayi usifundise ngikushela ngoba ngeke ngisi ngiyakuthanda bese ngilingisi ngizokhuluma nje nawe kuphela yabo ngizoyikhulumela nje nawe uzuxoxa yena uthi namhlanje kanti ufunani mina ahleze ngikhulumisa ufuna ngibone esikoleni futhi abantu abaningi abantu baze esikoleni nabo ngithi akusekhona esigele namhlanje asimuntu ukhona uthi akusethi ngikubona kancane kuphela yabo ngimbone isikhathi ngikhulume naye just ukumfunda nje kuphela ngimbone ukuthi umuntu okanjani hamba isikhathi bese ngiyabona ukuthi hayi no star one bese ke ngiyamthatha let's address indaba yakho TikTok ne TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, ne? So when did you say okay yabona ngo ndifuna ukwenza i-content uqale nini la i-content bese mina ngayithanda 2020 cause first into yamafoni ngisafunda high school first ngisafunda isikole ifoni ngangayazi kahle angiphatha nje amafoni abheki nane content ngaleza ekhatha ngakabi iningi kangaka yabo so 2020 nje mfethu ngangithatha igap year yabo ngibukela ama video nje isikhathi esiningi mangibhorekile yabo ngagcina sengiyithanda lanto leya nami ngase ngathi sengifika live city ngathi akuse why not sithi ngithatha ifoni beki ifoni lapha ewindini ngishaya ivideo yabo ngaqala ngashaya ama video kodwa ngilipsinka kwahamba isikhathi ngabonisa lento yokulipsinka lengishaya kanje khomji engithanda ama video akhe yabo wayeposta amakuthanda yena yabo manje mina
Ama-video ngangiwashaya makuposte yena kuphela ngoba ngilipsync into ayishoyo yabo. Hayi ngagcina sengibona ukuthi ayifuseke ukuthi vele ngiyikhulumele mina ngcono ngoba manje le ndoda lena iyayitshela yabo. Mase ngishaya ama-video ami ke nami. So, the time ukala, like when you were starting with your content, like how did you deal with the negative comments and all of that? About comments I'm trying Yaphethe. Mfethu, that's why I'm Mr. Fusek. Yeah. Umuntu bekhuluma ukusakala akangitshengise bese Fusek mfethu. Munenkinga mfethu Fusek. Mina munge ungenze lutho Fusek. Ngisho ngakhuluma nje njani Fusek. Ngeke ngize mina ngizwe ngawe ngishaya ivideo ngefoni yami ngiposte ngedatha lami bese uzongitshela ukuthi ngiyabheda. Uhlangana napho wena. Lo ethanda yenze njani? Nayeke ukuyithanda ngenxa yakho ukuthi wena uyifuni Fusek. Ngeke mina. Yeah. Ngingakho nguMr Fusek nje ngoba ngangisho futhi kwivideo yami ngangithi mangiqeda mina ngiqambanga ukuthi nguMr Fusek ngaqanjwa abantu kuma comment yabo bathi wena lo Fusek wakho Fusek umuntu uma ngibona athi hey Fusek yabo hey Fusek ngathi hayi manje ngibiza ngoFusek ngathi ngithuka ngcono ithi Mr Fusek yabo ngase ngawuMr Fusek yabo ngobani ngangithi Fusek kuyivideo nevideo engiyishoyo ukuthi mawukuthi lento engiyishoyo nenkinga nayo Fusek. Then I know you have a background here. Yasonto. Yeah. Hayi ngiyasonta ke futhi. And uFusek inhlamba ebantwini abakholwayo ne. Yeah. You're from a religious family ne. Yeah. So dog like ividio zakho they go viral. So awusabi yini ukuthi yini maybe bathi so yathuka manje se university yathuka. Mfethu umuntu wanginika leyo nkinga leyo manje kuphela mfethu cause kwakhona abanye omama basesontweni ababona ama-video ami ngithuka yabo bathi hayi uphilano useyathuka manje ko TikTok ushaya ama-video wakhulume ngeyintombi wara yabo. Sure. Umama sengitshela ukuthi awuphila wena manje usushaya ama-video ko TikTok usudume ngoFusek wara hayi ngamtshela ngathi abona ke ma njengoba wena ungawudlala uTikTok ungawazi lama-video lawo right labo mama abadala ababukana no TikTok ungazi bafunani ko TikTok indaba yabo Fusek abaqale lapha yabo ngabumtshela ngathi indaba yabo nje Fusek yabo TikTok social media oweyingane kahle sizingane lapha labo senze into ezinhle labo sayidlalela yabo so mina into engisho lapha ukuthi semele manje akuwona umphakathi lo ya umphakathi wa online umphakathi wa online free like a bed ngisho noma yini lapha yami ngeke ngizwe uma washo ukuthi hayi wena lento eshoyo yayenza isense because yabo the time ngangahamba naye ke futhi ke khona ngiyazi bangijabulisa kanjani labafowethu laba ngangihamba ne-Oledi mfethu la e-town yabo shule manje davela ngibona ndoda ndoda vela miss imoto azongisalutha Mr Fusek yabo labona i-Oledi uthanda lamuntu uthandwa kanje mina njengoba kade ngimgxeka lathi Oledi mfethu hayi yenza into yakho mfethu mina ukuthi ubani bathini yabo ngathi hayi showcase Oledi yabo kwa right kanjalo manje ukuthi siyangiyasonta ngisho esontweni mfethu mabe ngibona bathi eMinster abasho Mr Fusek yabo yeah ngisho kere mabe ngibona bengisalutha abafethu bathi hayi kuse Mr bese Mr Lokhuzi yabo kanjalo akakuyona inkinga ukuthi ngiyasonta mfethu ngiyasonta impela but ukusonta kwami akusho ukuthi angisakwazi yabo content because into oyithandayo at the end of the day yeah isonto ngiyalithanda i-content ngiyithanda ngithanda konke kahle. So indoni dog like into yakumotivate ukuthi like wenze content the content hayi mfethu into yangumotivate nje iqunga nje lami because yabo mina kahle ngiyena umuntu okwazi ukuthula wena mfethu yabo kahle ngumuntu okhulumayo kodwa ke ukuthula ngiyakwazi ukuthula uma kufanele ngithule manje ukukhuluma kwami nandoda wena kunezinto ezenziwa abafethu la ngaphandle yabo engekho right manje mina into uma ngidla ngaphansi bengathi ngayikhuluma yabo manje ngabona ukuthi no TikTok indawo right ukukhuluma yabo ngaqala ngevideo ngathi yabo indaba ofana onamathawula amabili amathathu ogeza kabili kathathu osukwini hayi Fusek mfethu ogcobe engagqokile ngathi hayi Fusek yabo hayi kumele enze njani ka ugcoba izinga hayibo umthithu ugcoba izinga hayibo kanti kumele kwenze njani ngeke phela kithi hayi wami hayi mokuthi nawe uyayigcoba futhi Fusek ngeke hayibo mina ngathi ngifika la e-race ndoda umuntu engangihlala naye first year ndoda umthithu owayethi mangabe eshaweni afase ithawula name and shame yabo afake he must name and shame ne yini leyo manje yeah chaza igama lomuntu yeah bese ngeke bese bese inkinga la ntwana yakho kuyintwana egrand phela usayithithiza nje yabo yayisoft kakhulu
Umfana wasendaweni esama-suburbs kanje akazazi izinto ey'ningi. Bayachithiza vele Yabo, laba. intwana ebhayizayo lana mayiyogeze ifike igumule besisala ngetruck bese sathi ithawula lifasela iphume. Mayisibuya itruck ayisayigqokile manje. Mhlawumbe uthola ngihleli mina ngicofa ifoni yami la embhedeni. Sure. Nawe yazi ukuthi ama-room la ayikho i-privacy yabo. Ne. Uma ugumulile urooms ngiyambona. Le ndoda ivele igumule ithawula igcoba izinto. Hayibo. Uthuke mina nginayi ndoda. Hey vele ngithi yabona ngisebenza ngempela indaba abantu abenza nje. Ngavele ngathatha ifoni yami yayithi siphumile ke indoda thatha ifoni yami ayibeka lapha ngasashaya ivideo ngasayo. Njito ogcobe ngakagqoki. Efese mina ngigcoba manje njengoba ungibona nginje. Sure. Ukuthi ngoba ngigqoka ijezi ke ngigcobile la ingalo. But ngithe ane ngagqoka ngaphelele. Yeah, like Asengagcoba lapho kuvela la kuvela khona ya. Angisiboni isidingo sokugcoba la ngavele ngigcobelana. Sure. Mfethu hayi ngeke Mjida. Kusho ukuthi into yabaZulu leyo ongagcoki ne. Hayi ngeke mjida ngeke mfethu qoba izinto hayi ngaze kuzophusha wabu uyaphushuzela la ungeke ndoda nje. Then azange nibe ne beef no Rumza wakho because like after enzelando then wakhuluma ngaye on social. Asibukaze saba ne beef. Phela nje ukuthi wabona ukuthi ha le ndoda ishaya ivideo etrend yakho uzwa umuntu oyithandela TikTok ke naye. Wase waphula apha naye khona amanye amavideo amakhona kubona ngicathi ngisaqala nje ushaya TikTok. Abe la emva kwami ngishaya ivideo la emva kwami because uyitana egrand kuphela usayithithisa. Hayi yayithithisa bantwana ish. So vele la DUT what was official like ufika wakho DUT kwaunyaka ngokho kanjani was it good was it bad hayi mfethu unyaka wama-Varsity yona nyaka mpese ngasoze ngawukhohlwa unyaka wokuqala mpela leya hayi kwakumnandi kakhulu yona ndoda yayithanda umkhuba hayi le nto wena mfethu unyaka wokuqala bese wamnandi kakhulu because sasi online sasi ama-test yonke into ayi-online sasingafundi nje kahle into esasenza sisihlalele rest yabo uze ngoba sekuthiwa siyabhala ngolesithathu usabhala ngolesithathu uthi okay mase kuzobhalwa uvula uChatGPT na ukhophe ama-answer ubhale yabo isikole nje stress esikole into eyingekho kahle yabo cabanga unyaka wonke ndoda uholo NSFAS uhlele rest uphumula ke noma kephi la uthanda khona uphuma nabangani bakho khona mangihlale rest namantombazana amaningi ke futhi kwakumnandi nje ndoda and boso famous noba famous ngavele ngaba famous akube mnandi kakhulu eres kumnandi because khona ne-games ndoda iwe truth or dare smash or pass yabo hayi kwakumnandi kakhulu first day mfethu hey ngangiyayibo hayi ngeke ndoda hey then like wenza ntoni ngo as i-course because ngenza IT yeah bra like why ukude so because I was expecting mhlambi drama or acting or something nje like ezoba close to lento yabo because you also doing skits on YouTube. Yeah, on YouTube sure wena first why IT bengeyo first choice yakho ne yeah kahle IT second choice first choice funa khona kwangayona into esondele kwi drama yabo kahle wena first wena mina ngangilo muntu lona ngangilo muntu lona phese abo nje high school ngangifundela nje mfethu into engenza sengifunda ngangithandwa uthisha kuphela othisha ayiba bengikhonzile kothisha into engenza sengifunda ngangithandwa uthisha ngisho sekumele ku-apply ngaze nje ngi-apply ngaze ngihluphe ngacela umuntu ufana ngathi awufake lapha ifundo obona ukuthi ngizongena kuzona yabo wasafaka ke ngayizwa ngaye sethi hayi uthathwe ka-IT kanje ngathi hayi kulungile then wagajwa e-UKZN that's why ne-beef angigajwanga UKZN la ngaqala ngathola khona i-offer manje i-offer yakhona uma uyi-accepta uyi-accepta ngazi kwakusawu-240 rand hayi manje ngase ngalokhuza ngathi mina hayi kwathiwe DUT na u-accepta mahali i-offer e-UKZN imali ngathi futhi indaba ye-UKZN ngofunda i-DUT ne yeah then there's this guy like what's his name lo Khabaja hayi yangicasula la mfana yeah awumtshelela nje ukamera mfethu uthi mfethu lalela mfethu yabo mina nalesikole sakhe esineyinkawu nanginyanyisa nonke fuseke no mina andikho kule beef yakho ne-UKZN because wena ufunda kuqala no ngizoye-UKZN for i-content kodwa still fuseke ngoba uye UKZN angifuni UKZN ndoda
There. UKZN bangitshotshela ifoni mfethu UKZN. You lie. Face bangitshotshela ifoni UKZN mfethu kade kulo nyaka angisange thenga ifoni ndoda. Ngahamba ngayo UKZN kwakune game ye-rugby lapha yabo. Sure. Kwakugcwele nje mfethu. Sibuka i-rugby. Mase kuphunyelwa nje ngaphandle mfethu yabo kuyaphuza kumnandi yabo. Qamuka mina sinamajita amkhona ivideo sasishaya yabo. I-promo kwakuyi-promo video for umjita wami uzokhipha ingoma yabo. Share promo video la savidorizana mfethu. Bese sishintshe location sisasamsoshusa lapha qamuka amajita athi Mr Fuseke yabo angisalute yabo kuse yabo nje lokuxhawulana yabo kanjalo yeah bese bethatha ifoni yami mfethu cabanga nje umhlathi buni lowo hayi Fuseke mfethu wabe ngenza ilima la bafeli labanginyanyisa bayithatha ifoni yami utshela ukuthi uyilokishi ukhipha ubulokishi mfethu yazini ubulokishi bami ngabeka eceleni cause yabo if uqhamuka umuntu ethi Mr Fuseke yabo efuna ukuzongixhawula ngakhe yabo ngeke mina ngi-out mfethu yabo ngi-out mfethu yabo ngizothi ayikuseni nja yami yabo manje mfethu amajita aqhamuka ngixhawula kanti asefuna ukuthatha ifoni yami ngithi ama-out mina ngikhululekile phela mfethu uma uyi-out mfethu yahloniphe lenye i-out sokuqala ndoda yabo hlonipha bese indlela engenza ngayo izinto ngeke ngithi mfethu ngiphanda ngayo le phone lena ngishaya ngayo ama-video ngenza ngayo izinto yaqhamuka wena uzongihlukanisa zithini why wenzela lento le ku-TikTok ne like ndifuna siyi-address lento ne because abantu abaninzi bayabuza uyakhokhwa or awukhokhwa ku-TikTok uthi hayi u-TikTok awukhokhi awukhokhi inhlobo hayi awukhokhi sidala awukhokhi u-TikTok indlela okhokha ngayo u-TikTok ukuthi wenzela abantu ama-promo video nje sure yeah uma ubona umuntu ku-TikTok enza i-promo video yona ndlela yenza ngayo imali kuphela ku-TikTok leyo the rest Fuseke umkhokhisa malini uyi-local brand like, mean if umuntu ucela like umpromote i-brand how much do you charge la mina futhi la bafisa babecela ngima-promothele mina ngangiya ngawo futhi usuka kanjani yabo sure yeah ngiyakwazi ukuhlaziya enye into ke ngikwazi ukuyenza le ngiyakwazi ukuhlaziya yabo ngiyakwazi ukuhlaziya umjita yabo umuntu okhuluma onemali muzolimini ukuthi lo nemali lo yabo if mhlawumbe ekhuluma ngokuthi ndoda manje bese ufuna imali into kanjalo yabo ngimuzwa la olimini ukuthi lo nemali mayinemali uzothi kancane but if uyi-out sengibona phela usayiphantela mfethu yabo ngendlela akhuluma ngayo nangemali ukuthi ishi manje njani mfethu indaba imali mfethu yabo angibekela itori kodwa akhombisa ukuthi ngangikhokhela vele ngithi access nawo nazokuthini wena nginikeza igipa mfethu sure mina ngizogqoka igipa ngishaya ivideo kuphela yabo yeah kuphela kube ukuthi nje ngizoshaya ivideo cause hayi angiyena lo muntu odla amandla abantu ndoda ngiwadla mama omunye umuntu ngiyam-understand cause nami ngiyilidinga usizo yabo uthola ukuthi ngidinga usizo entweni omuntu mhlambe engathi mangabe adinga imali mhlambe yabo kumina ukuthi ndoda mabe ngikusiza ngizodinga imali yabo yeah kanti ke ayi mangabe ngingenayo ngizokwenza njani futhi angisalithola usizo kanti ngcono ngisiza omunye umuntu ngaphandle kwemali kuze nami ngizokwazi ukuthola usizo kanjalo yabo so would you consider yourself an influencer or just a content creator because I think izinto eziyi-two is different influencer and a content creator like mina I'm making content but the content yami like khona abantu aba-motivatekayo yakuthola so in a way I'm influencing yeah okay hayi shuthi nami ke mfethu influencing nayo yabo cause hayi mina uma unokuthatha ukubheka ama-video ami ndoda yabo as much as ngisangana yabo ngisho ngithi Fuseke futhi sure but mfethu into engisuke ngisho ndoda ayi mfethu angivele ngisangane mina ngisho into ebhedayo mina yabo cause ngisho abafethu sinokufeyila nabo la duty soze sifelise ukuthini asifuna ukufocus esikoleni yabo mina ngiyakwazi ukushaya ivideo ngithi ama umjita usazosangana izingane ziyafunda wena awufundi ngani wena wathi uzeleni la uyakhohlwa ukuthi uzeleni la uzosangana la Fuseke yabo yeah but yabo uyabo ukuthi bengisangana lapho but mangabe uzoyilalela kahle lento uzobonisa ukuse le out iqinisile mfethu umuntu akafundi yabo no sure so wenza unyaka osingaki manje ngenza unyaka wesi-4 ngenza i-final year yami mfethu I hope i-final year yami cause it's not easy out there dog hayi kunzima lapha e-DUT hey lento engiyenza isinzima kakhulu manje I'm hoping ukuthi unyaka wami wokugcina usevarsity mangawona futhi is not a problem I'll come back a better man ngizobuya ngi-strong yeah if bese ngihamba wakho wayithola evarsity
Because the high school 50 is feet. paying, 50 feet. she's paying 50. 50. Like Eyona mark we final mark ebit. yam. Yeah, cause I know anginayo lens. No, I mean like ama-test. Ama-test. Ngangathola phezu 20%, 8% imodule What? at 20% fees. But 20% imark right, ne? Wena umuntu eyephi yona mark ebed wakho ayithola? So far, mfethu. Ayikho manje. Hey, ngihlene Over 50 ngathola 10 when uthi ku better lokho. Over 50 uthola 10 uthola 20%. No. Yona Mlibo. Ish. No. Yo. Let me think. No, man, this is kind of though. No, that's all. Number market bets. Let me think. I think go out of 50. And king man. No, out of 50, even go 12, yabo. Then Mina kwaku 10. And bese la module anginyanyisa iyona futhi engayiphasa ngo50 cause yabe la module angifundile yabo ubona ukuthi ema module awu5 engangwenza sure leya kwakuyilena engangithanda kunawo wonke mfethu but iyona boyifile hayi ngavela ngayifeyila mfethu hayi ngave ngaphuka inhliziyo mfethu hey kwase kubuye uthesipho ubhala exam ngayibhala exam ngathola 50 ngo ngasho ngathi hayi ngoba ngiqedile le module lendaba yayo psych. Ungasabi yini like because you're big on TikTok and manje kwincwadi yasileka abantu bazothi hayi eyona nto ipasayo ngi-TikTok pasa uTikTok ekabe yami ngibona ke mina mfowethu ekuqambela manga mfowethu yabo mina ukuthi ngenza uTikTok ukuthi njani ukufeyila nombani emhlabeni ukuthi mina ngenza uTikTok ngidumile akusamele ngifeyile manje hayi bukahleni ngeke ngafeyili mina ngenxa ukuthi ngaziwa ku-TikTok samele ngingafeyile ngizofeyila momele ngifeyile hawu ngeke ngafeyili mina hawu ngumuntu phela kunamaphutha nami amaphutha ayenzeka yabo yeah hawu so like umanager kanjani isikhathi sakho sofunda nese-content bese kwamanje bese yabo i-content yabo bebengumuntu yabo obengapost yabo ngoba isikole mfethu bese ngiqinile ndoda yabo lokuqinyo hayi bese ngipresse phansi neyinkinga zami bese ngipresse njengoba ngitshotshelwane nane-phone sanda kuyithenga qeda ngisho inyanga yabo ifoni ngithenga ifoni ngithi yabo manje ngithenga ifoni sizoshaya i-content emnandi yabo yeah cause ama-video bengiwashaya nge-iPhone 6s yabo and ama-level abantu abashaya ama-video manje yabo aba-right uyabona ukuthi sebeshaya ngamafoni abhekile yabo and nami bengisazi ukuthi sengi-upgrade nami uzokwazi yabo ngithi ngiya-upgrade mfethu awuba ngishaye lo wena boyithenge kuphi kanti i-iPhone yakho cause I think iyacrackeka kama iPhone inaso slip hayi mina ngeke bese mangabe mina ngikholelwa ukuthi umuntu othenga ifoni e-iStore esikhathini samanje hayi umuntu obhayizayo futhi hayi noma so yakuyithenge ngo-WhatsApp hayibo mfethu ama-iPhone ashiphe kabi la mfethu ona bawadayisa mfethu ama-iPhone mfethu wena kuphela ukuthi belubile ama ngabe usuyithengile mina ukuthi ngalelana ngalahla yabo but nje mangabe la thenga i-iPhone ethenge i-iStore ne-iPhone 11 engiyithenge kumuntu la afana mfethu sure phela ukuthi i-battery ke ungangitshela umuntu uzothi hayi ngizoyithenga e-store ngoba i-battery hayibo mfethu ifoni yasebenziseka echargini yini ngawe uyakwazi ukuthenga i-power bank ezishapi isidingo sokuthi ngabe ngiyokhipha ama-1000 amaningi lapha ebe khona ama-1000 amancane la ngizosave imali mina anginasikhathi hayibo hayi ngeke anginayo imali yokuganga kuthiwa futheka hayi ngeke hayi munenkinto into engiyishoyo wena fuseka hamba uyothenga ifoni yakhe e-store so mina ngeke yeyiphi yona nto ebhedayo wakhe wayenza like for i-content because dog abantu bayazenza into ezibhedayo just to be relevant ngithola into engangayenza mfethu akho wabangcono maybe hayi no kazi ngivini bese into engangayenza bese ebhedayo mfethu kwi-content ithi umunga ngenzani konje no lento ayibhedi yabo but kumina yabo kwahamba isikhathi ya backfire yabo content engangayenza like mfethu yabo khona impahla engishaya ukuthi ngishaya u5 yabo yeah ukuthi maqhamuka umuntu athi mstep useka ngishayela u5 yabo video engashaya yabo bese ke ngishaya u5 ke nami yabo
and mfethu indlela abhekufaka ngayo ukuthi ish abanye abantu babenga-understand ukuthi content. Yabo. Sure. Like mfethu awazi mfethu ngibona esikoleni mfethu ngibhizi mfethu mhlawumbe khona la engiyakhona mfethu. Hey Mr. Puseka ngishayela u5 mfethu. Yabo. Sure. Kwaqala mfethu yabo umuntu mabengicela mfethu ngiwushaye yabo. Ayikuhamba isikhathi ngabona mfethu isikole njengoba sesikhulu kangaka. Ngijika le khona Mr. Puseka. Ngishawu 5. Mr. Puseka ngishawu 5. Hayibo ngicela semosikhathi sengiyislima ke manje yabo hayi ngabona sa yayiyeka ke manje lento. Ngaca ngatshela ukuthi ngizoba strong. Hayi ngabona cabanga nakhona ngangiba ngishaya u5 ngigumula amateki. Yeah. Cabanga esikoleni kuthiwa ungayagumula amateki ndoda gumula amateki. Hayibo futhi content le ngisuke ngiyenza lapha ku TikTok is not like ngiyahlanya ekhanda manje. Ngathi ngihamba ngigqoka amateki semanje ngigumula amateki ngigumula amasokisi pa ngenyawo phansi ngigqoka amateki ngithi hayi ngiyabonga ngiyahamba. Hayibo mfethu. Content dog ngisuke ngifuna ukuhlekisa. Yabo. Manje ufuna nokuhlekisa live kanje ngiyakufana na kwifoni mfethu. Ngeke ngisangane nje kwifoni mina ngizothi mangibona live ngizothi bese sami Mr. Puseka uyangiphoqa uyayitshela Mr. Puseka hawu dog ngangena esikoleni abomungena esikoleni kumele student card yabo ngashaya ivideo ngacela security ngase hayi time manje sicela ukushaya ivideo kanje uzothina kanje awasanke la kuse ishayeni bafana bami shaya content ngiqhamuka ku-security lesi student card ndoda ngithi ish uncle athi uncle hayi ndoda shaya u5 ke la ngoba udume ngo5 hayi bese ngiyawushaya u5 bese ngiyangena kwi-reality into engeke iziyenzeke lento leyo ngeke ngifike esikoleni so hayi awungeni ngaphandle student card bese kuthiwa shaya u5 ke la khona uzongena hlobona ama-security lawo yabo ayikho lento leyo lento engangiyenza okuyi-content manje abafese befuna ngisangane-ke manje ngihambe ngisangana hayi ngabona ukuthi yeah, and like I feel like abantu dog it's high time abantu like respect space sethu yabo. Yeah, ndoda okay, not included because I'm not as big as wena yabo. But wena like uthola abantu abaningi abazofuna i-pictures nawe. Yeah, ufuna i-picture ngiya-understand mfethu yabo. Ufuna i-picture ngiya-understand. But akumelanga bademand. Kumele bacele. Yeah, it's accept face. Peaking so like how do you make them understand which no I'm in a rush right now please. Bese ngithi if usho njalo abathi awuyaphethe sekayitshela sure ophethe yabo nje abafesi mabethi akuse Mr. Puseka ngishayela u5 kodwa ke abanye inkosi ababeba nenhlanhla yabo energy ababenginikezayo nabo so mhlawumbe bawufola noma bawu3 yabo mhlawumbe ngiyadlula nje kanje so Mr. Puseka awungeke ndoda awungeke ndoda awushayela lo5 lo yabo hayi ndithi ihlombile isikanje hayi nami ngiyabona ukuthi hayi akuvele ngushaya yabo bese hayi kodwa nje Mr. Puseka unje ushayela u5 awu Uyibo semele ngimeke manje uyibo mfethu umuntu uyimanager wangu awushayela u5 nje mfethu ayish semele ngisangane hayi ngona umuntu ozothi yabo asangane nawe asangane nami ngisangane yeah it's energy fun kodwa umuntu uvela uthi awushaya u5 hayi ngangivela ngize ngiyosithe ngithi mfethu manje mfethu ngithi ngishaya u5 mfethu ngenze ngathi ngithi kanti hayi ngiyahamba yeah hayi manje mfethu yeah yona ndlela leyo mfethu kwi-content into engangayenza yangibreakfire indoda yabackfire hayibo sekumele ngishaya u5 one way everywhere I go 5 then like ikhona i-ex yakho after like so exam yeah i-ex girlfriend yakho ne after like so popile ku TikTok for sure noba bayabuya kuwe ne. Yeah, abanye mfethu bakhona babuya ndoda then banikeza i-chance ntomba hayi no I don't swing that way dog so dog yeah like, dog do you consider yourself as a public influencer? Public influencer Yeah. Ngizothini awuchaze lento ayisho ngesizulu chaza ngimxhosa ingali mina hayi chaza ngathi isixhosa singcono kunesingisi ne yeah onda le way a public Like, figure people like look up to you like bayabuka lena ababukela like yeah hayi bakhona babukela kumina bakhona futhi bangabukeli kumina bakhona babukela kumina mfethu ukuthi ke anganoma mhlawumbe ukuthi abantu bakutshengisa uthando kakhulu noma ngabe bedakiwe but yabo ukuthi khona engangikhona kwakuseCarrisfontein yabo shuthi kwakukhona abafethu nje ababedaka utshwala yabo nasisa sifuzile kancane abafethu manje bayifika kumina ngitshela ukuthi Mr. Puseka amafethu akho siwazi sase high school mfethu athi masikubona ndoda sisho ukuthi hayi sesigcwele ngayo nathi siyafisa ukuthi yabo sifike evarsity njengawe indoda yabo nje mfethu yabo
Angasho ngathi ayikuse bangikhumbuze ngamavideo ekhumbula ivideo yakhe kanje ngithi mina sho ya ngangibuka kanje bese yabo ngisho ngithi ayikuse ama-outs bakhona ababukela kumina. Sure. Bakhona futhi abangabukeli kumina, bakhona abangenandaba nami, bakhona abangangifuni, anginendaba futhi nabo futhi sekungempela-ke labo. But Anginendaba what can nabo. you say to those who look up to you? What can you say to them? Hayi bafethu umuntu enibukela kuyena awuze ngeke isingisi. Umuntu enibukela kuyena umuntu olungile bafethu ngi-right mina fethu yabo. Yeah ngi-right uthi ngibuye ngisangane lapho nalapho kodwa ngi-right fethu. Ngumjito grand ngi-out mina fethu ngumuntu ongakwazi ukuthi uhlale naye kanje yabo. Angiyena nomuntu osisanganayo la ngiyahlanya ama-decision engiwathatha abhedayo hayi no. Ngumuntu grand yabo. No, doctor. So I think besides things through. TikTok and content, what else do you do? Like, do you play sports or? Hayi phela ngidlala ibhola ngigide-ke umgidi. Sure. Ngigide umgidi. Inkinga lenhlobo nje iyahlupha ngoba manje hayi. Yeah. Kodwa-ke yaphela ngiyagida ngumuntu ogidayo mfethu. Ngiyagida. Khona enye mfethu hey baba akwazi umbona ngipostile lapha ku WhatsApp lempahla ilento le ngiposta ama-trophy ngangiphosta na Facebook ama-trophy esasiwawinile le Bloemfontein. I think can I born into njalo. Ya kade ngise Bloemfontein nje kade siyogida le Bloemfontein. Oh, okay. Kade siyogida eBloemfontein. Ya sasawina ke indondo kade siyogida sicule. Ya ngiyagida ngiphinde ngicule ngidlale nebhola ke. Sure. Yeah. Bese kubo enye ya bese uba i-content bese uba isikole futhi. So basically we respect the song. Kuresile guy ngizobe ngikhona bese. Kuresile addo. I-Res Icon igama le-Res. Mina ngihlala eDisney yabo bhasi ngizodlala i-Icon because i-Icon amajita akhona oTonye bayitshela bonke abadlala ibhola. So i-Disney ne-Icon sisendaweni eyodwa silakhe mfethu yabo le mpahla le nale mpahla le indawo eyodwa sisendaweni eyodwa yabo Ndawo? that's indawo yabo Yeah. le uround lapha Sure. bese ukuthi iDisney asisini icon leya bese iDisney kuzoba ilena nje yabo ama-race ahlangene nje bese awu2 so yeah ama-race awu2 ahlangene laba face abangala icon bayitshela abadlala ibhola abase Disney baphasi mina ngijima nalabo abajimele i-icon yeah so ngibendlala i-icon face ngizokora amagoli lapha Subscribe. yeah bese ngi 7 yeah kodwa ngibuya ngathi ngisidudla but I can run I can break I can pass yeah I can cut in yeah I can rakats I can jigger Sure. everything possible yeah yeah ngiyapha bese izinto bese ngiza yeah bese ibhola kodwa phela ngikho nsuyempu phela yabo ischeme sisanganginya ngangiboni kodwa ibhola lona ngiyalibona kancane Umculo? yeah emculweni ke ngingila kubhisi yeah ngishaya kodwa ngiyaxolisa ngikwazi ukuculela ngiyaxolisa Hayibo why? wait Okay, like i-genre yephi umculo omlalelayo ngo? umculo engulalelayo Amapiano ne? hayi umapiano ngiyawathanda ingoma yamapiano engiyithanda futhi lezi engajwayelekile futhi Sure. hayi lezi Kevin omnike hayi omnika ngijwayele ukuthi turn off the lights kung yabo lezo ngithanda leyo nhlobo leyo emnandi ngaphakathi hayi le ekuzomela ushaya ama-challenge yabo lezi zinto abazenzayo But omela wena ngithanda yona cause umuntu we-content bra like amen omela otshwala bami befika ukangaka ya noma ngikwazi ukudansa kodwa ngikuthanda ukudansa ne? ya Oh uyakwazi? ya Namaka. ngiyakwazi ukudansa So yephi genre like faka nayo? engithanda kakhulu Sure. Hip hop ndoda Ne? hayi bese ngicambela manga phethu Essay ngomphi like Blakey baba the one Ne? and only somnyama Yeah, baba I've the been goat telling you baba guys, somnyama uBlakey. baba somnyama ya ndayo somnyama Cabangani? Nestisi awunestisi message unestisi uzosinaka nabo ubulokishi kakhulu Sure. yabo usiqoqa kakhulu yabo nje bese yabo uBlakey dog ablake akushayela ingoma sina yabo Ne? manje bese unestisi yawo uright impela kodwa kunalezi ngoma akangayishaya kunalezi ngoma eyishaya uBlakey yabo njengalesi ngipopile ayi la ngoma le yamshanama ish
Yashaya. Yeah, ukuthi abanye abantu aba-understand why ngithanda kakhulu la ngoma ngiyayithanda la ngoma le Black le. So you feel like you spiritual like Inobulokishi uyarelate mfethu. Xa imjikele nalo drive ngithi cha anginandaba. Shayos landawa. Yabo mfethu. Yeah, basho ngeke umuzi nesitisi eshaya lezempahla. Inesitisi nje mfethu. No, but also considering the fact you need to see, say states manje, ne? Yeah. So it wouldn't make sense, but acule iskasi US ngithola. Oh no phela mfethu ukuthi mfethu wena usunokubukhe e-US akusho ukuthi phela kumele ukhohlwe ithina nathi mfethu understand some out indoda uyi out phela naye mfethu yabo ayishaya ingoma ama out phela khona impahla kayishaya yabo is just so once in bed and you say it loud going some Zulu sampa yabo la mpahla la angayithanda kakhulu lela verse lakhe la kongiqala lithini ngabe ngibukela phansi fast enika selova lidlala we ngilalela amapiyano hey buzo kompapha buzo kobuso siphiwo sipha buzo komakhokonka buzo kothi kade ngaqala yeah yabona la mpahla ayishaka kakhulu leya ngayithanda leya. Oh sorry Fritz. There's an interesting thing lana it's like it's feel like mangibuka social media yakho yabo TikTok, Instagram wagcina last year yeah TikTok probably like wagcina ngo-March if I'm not mistaken YouTube so it's like 6 months back like what's happening kwenzakalani like are you taking a break or something that's disturbing what's happening mfethu thing enze singapost mfethu manje mfethu yabo uhlobo le-content yabo sengifuna ukuproduce manje yabo ukuproduce bese content yabo e-grand indoda yabo ezokhombisa ukuthi lo mjida kube khona ukuthi ya Mr Fusek wa 2 years back akasafana lo manje yabo i-content engizoyishaya manje ayisafana le yabo so bengisaba umuntu ohlanganisa yabo equipment ama-camera zabiza zonke izinto lezi ama-camera ama-mic ngifuna ukuthi mangishaye i-content face umuntu oyibuka face athokosele yonke into ayibuka yabo ungabe ukuthi uzosho ukuthi mina le video inkinga usound manje yabo mina le video inkinga i-camera yabo ngifuna nje ukuthi umayibuka i-video yami anethezeke so besathatha i-break kancane futhi i-break yangisiza nje ukuthi ngikwazi ukucabanga ukuthi the time sengi-ala futhi yabo ale sengiyazi sengifuna into straight cause hayi ndoda lento ukuthi ngingisi ayithi ngiposte ngoba bani bapost hayi no bra it's me against the world baba mina ngedwa mina ngifocus kumina nje manje ukuthi eksendo to rate mase ngiready ukuposta ama video awuzobona ukuthi hayi ibuyileke le nje sizohlupha futhi yabo but okwamanje ndoda ish nalapho futhi abangiphazamisa abafisa abaphazamisa futhi unyaka singakho ngithi awumuntu otshotshwa ifoni umuntu okwazi ukutshotshwa ifoni kumuntu noma amkhiphe isibhamu ambambe inkunzi hayi mfethu usathane lo mfethu baphazamisa amaplan amaningi kanjani ngithathela ifoni yami mfethu baqolele bra like hayi ngize ngibaxolele forgiveness ngisho kuthiwa ngiyababona la mfethu yezwa hayi ngafela kubona ngcono banginyanyisa sure ngoba ngikhiphela noma isibhamu ke mfethu yabo hayi ngangizolwa mfethu kucaka ukuthi ngidubulekile noma ngigwazekile ngeke ngithathela lapha izinto engiyisebenzela nzima manje ukuthi ngibe nayo ngifuna ukuthi ngijabulise abantu bangithande kwazi ukuphusha amaphupho ami nami uzongiphuca ile nto engifuna ukusebenza ngayo wena hayi useke mfethu into otshotshwa ifoni nje ngim-understand sekhanda lakhe kwenzakalani no uzoba right manje uzoba right so no ukhala platform right maybe umuntu obukele la uzomzwe emhlungu nento bafethu ngale ngidabukela nibuyisa ifoni yami yibo Mr Fusek ngiyangazi madoda nangihawula nathi Mr Fusek buyisana ifoni yami yini man hey laba but before we go there ikhona into ofuna umbuzo it's like how do you consistently how do you consistently be yourself like around people like be yourself to have that confidence not to have those doubts ikhanda lami ngilibeka phezulu face mangabe ngihamba nje phambi kwabantu umuntu futhi ngimbuka emehlweni yabo makuthi lapho ngiyahamba ngiyona inhlobo yami ibheke phansi yabo mongibona yabo kuba ukuthi mongisaluse ngisayekuseka nje angani mangiphendula wona umbuzo wakho futhi a little bit but then like you know it's like confidence yami hayi ndoda face
Ngicabanga mina into eboost i-confidence yami mfethu indlela engizogqoka ngayo. Ne? Yeah, yini futhi indlela engizogqoka ngayo mfethu yabo. Yeah. Uma ngizogqoka ngendlela kuyenzeka kwesinye isikhathi ngigqoke ngendlela engayithandi yabo. Ayi ngivele nami ngibe lowo muntu lo yabo, ngibe shy, ngibe uma ngigqoke ngendlela engifuna ngayo nje mfethu hayi. Uma ngawugqokile ukoto inkosi yami ngathi ngiyangazi ngiyasukelwa, ngathi ngiyadabukisa mfethu. Hey uma ngagqoka ingakho ngihlezi ngigqoka Yeah, and hlezi umgqokile ne? hayi uma ngawugqokile ukoto uma kuthiwa ngiyagumula nawe la uzovele ubone ngathi awunkosi yami ave kuyilungele lokho. Hayi manje angifuni umuntu ozongibuka ngathi manje ngiyathithiza mina. You have a question? Pums. Considering the fact that you're a public figure, how do you deal with negative comments from? Negative comments. Yes. Mfethu ama-negative comments mfethu into ngayitshela ngiqala nje lento ngayitshela ukuthi apha into ohlezi ikhona mfethu yabo. Uma umuntu mfethu into lento yenza apha sikohlezi kukho umuntu ozokugxeka mfethu. Uma kuthiwa kuhamba umuntu la awe phansi la kube khona umuntu omsizayo amsize la. Abanye abantu bazobona kuyinto e-right ukuthi mhlawumbe uyamcoshisa izinto. Omunye uzozigxeka uyaphapha lo mjida lo. Bethu suthi singakwazi mhlawumbe ukuyicoshela into yakhe la yabo. Manje mfethu hawu why? Yabo manje mangabe ukuthi umuntu uzophika nalama comment kanjalo angeke uzwe indawo. How would you advise upgrowing content creator? Mfethu Doing negative sithiyo Yeah, negative like comments. us. Yeah. Bafethu hayi mfethu phushani into yini bafethu into ebalekile mfethu inina la. Yabo abantu ababalekile yabo nje banila nadinidela isikhathi senu nezalana nibeka izinto kanje. Abantu abafaka i-effort kulento le nina yabo. Sure. So if wena uzofika ukwenza into kanje wenze yonke into ngamandla akho bese uyayiposta bese uzophika nomuntu nje oyiqhunyelwe mhlawumbe noma oyibhemele noma owenzeni noma one-stress oney'nkinga njalo mayibona into e-right yena ubona inkinga kuyona bese yakhomenta bese wena uphika naye. Hawu ngeke mfethu ngeke uzwe indawo. Lowo muntu lo kahle usufana nomuntu olaba phezulu ekudonsa uthi woza la nami wena. Musu wenze into eyenza ukuthi ufuna uba right ehlala phansi. Musu uvumela abantu bakudonsele phansi kahle futhi. Yeah, one last question. If there's somebody who's watching Lana and you want to create something like content, what advice would you tell them to do first in order to start the content? Like this is that many by pay. First, yeah, when it comes to content indoda kubalekile ukurelate ndoda like izinto ozenzayo umuntu yabo like if yabo mina mangishaya content. Sure. Abantu abaningi abakwazi ukurelate ama-video ama students yabo. And nami ngangifuna ukuba umuntu odume khona yabo. So ngeke mina ngishaya ivideo mhlambe ngani. Like bese if bese wenza ama-video like awuzama ukusticka kwi-current intontoni leso esikuyona la emhlabeni yabo. Oh, okay. Mawukuthi into yakho ufunabo ibiyaziwe wonke umuntu but if kunabantu aba-specific sticka kulawo bantu leyo nto leyo yabo. And also you have to know i-target audience yakho. Yeah please yabo nje nama kuthiwa mhlawumbe ngishaya ivideo nje manje ngingashaya ivideo mina ngama-test cause ya manje kubhala ama-test esikoleni. Umuntu nomuntu ombona esikoleni is either uzofundela ukuthi uyabhala noma uyabhala ngalolo suku lolo yabo. So if ngishaya ivideo mina ngizothi mina mhlawumbe mhlawumbe ngizokhuluma mhlawumbe indaba ama-test yabo ngithi yabona umuntu osuke esetha amaphepha wara noma ngithi iy'kuphi yabo ngigxeka cause yabo nje ama-lecturer ayabhampa ney'kuphi nginga-understand-wayo yabo. Bese mhlawumbe ngishaya ivideo mina ngisho ngithi hayi yabo indaba yama-lecturer lawa ngaba ney'kuphi wara nemikhaba wara bayithe basika kakhulu laba kuseka indaba yabo. Yeah umuntu ozobuka lo video lo uzosho ukuthi hayi Mr Futhi eguqinisile abantu bayaphapha bese ayiposta naye WhatsApp wakhe. Ngizame iposta WhatsApp wakhe khona omunye uzoyibona athi bayaphapha ngempela bese ayiposta post oh sengitrendile. Sure. Yeah. Okay, one last question. I noticed something the time you were talking about amantombazane ihlakaniphile. Sure. Ngoba ngathi changeile kancane. Angazi ukuthi mhlawumbe ne-breakup story nyana ngokuthi kwenzakalayo. Yeah, bakuhetha yini? Hey but they hated me ndoda. Hey. Do you mind sharing the story? I don't mind if ninaso isikhathi nina. Cause Sure. ninaso isikhathi siqala noma seyisikhathi esisincane.
Mfethu hayi mfethu kodwa mfethu umuntu bese ngangimthanda yena wayesase high school wafelwa ngisho ifoni mfethu yabo wafelwa ifoni eish ngofeza isitori esijulile la muntu bese wafelwa ifoni yezo Sure. wangitshela mfethu ngifelwe ifoni ngisele yini izinto lezi ey'sendwa ku WhatsApp ngiyasala ngikwazi ukwenza ukuthi and ubani bari ngathi mina since mfethu ngithole u-NSFAS kwakusayi first year yami futhi yabo Sure. since ngithole u-NSFAS angi-attend iy'mpahla zokugqoka ngiy'dinga kakhulu cause ngihlezi ngiseresi awuthi ngithengelele ingane ifoni mfethu yabo wabeka imali mfethu angayithengela ifoni mfethu Kanti. mfethu yabo le foni ayiphatha ife indawo yokucharger yezo Sure. ngathi mina kusengineza leyo foni leyo mfethu ngizoyidayisela umjida wami labo since yabo ngizokunikeza ifoni entsha wena uzonginikeza yakhe endala yabo vele ninye ukusenza lutho yabo mayenginikeza mfethu ama-out yabona amafoni lawa ayikhishwa ama-battery akudala o-Hisense yabo sithi ama-out wena mfethu sathi ama-out ifoni singakumina-ke yabo athi ama-out wena le ngane oyithandayo nje esizame ukuvula le foni lena siyipheje le foni ngathi unuyizwelani into leyo manje mashit yabo bathola va siyiphejena ngithi hayi kahleni ma-out hoyi ngithi nizokwenza kanjani ngoba ifoni ayicharge kwakhishwa ibhetri ngala yashokwa mfethu kwafaka amaphepha ndoda kwavala kwathiwa ngimincele ukuthi ifoni ingavuki yavela yathi zzz yavuka ifoni heyi kwathi ukubhalwa Hisense ngiyajuluka kuthiwa ya ayi wangena efonini mfethu WhatsApp mfethu yo yayingalokhiwe la foni la kwakusale lezi ngidi lezi ezisescreenini phana nendawo uma ngabe uyithi ithi khaxa yavela yathi khaxa ngithi izofuna iphini kwakuphela kanjalo ngabona yonke into mfethu yonke lamuntu ngebirthday yakhe ngamthengela isigqoko yezo isigqoko nezithomba ezishuthwe umfana indoda yakhe le ayijola naye amanye maningi kahle kwangayona kuphela ukule wayithanda kakhulu wayifaka ngisho ukuphila wena beke ngapost mhlobo hayi wena ngangipost lo mjido wakwaZulu wayevela ayipost yena athi mesizulu yabo ayi ngijabule kanti nalo mjido wakwaZulu lo munye ajola naye yabo mina ngangijabula mfethu athi mina isilima la hayi manje mfethu hayi manje ndoda mfethu manje mase ngithola zonke lezi zinto lezi eish ngasho ifoni wayithatha no ngathi ngithola izinto kwasho khona ngihlela ama-outs yabo that's why ngathanda ama-outs akwasho khona ngihlela ama-outs yabo ngafind out mfethu yabo ngahetheka ndoda hayi bese ngakhala mfethu asha ama-outs uthi no ayikhala nje yabo akufanele dog lo muntu ubumthanda yabo ngakhala kwathiwa-ke manje-ke kumele sithole le foni le ndoda yabo so wena ekuthana normally biza nje lo muntu lona umtshela ukuthi ucela kuboleka i-charger yakhe cause vele mangabe ezela ngeke afike nefoni enelokhuzana ene-charge umtshela sapho uboleka i-charger sikhona ufuna ukuyenza nge-charger uzoza nayo vele kwakuyifoni ne-charger yabo hayi ngathi nayo woza mfethu awuzongivakashela hayi mayifika-ke mfethu hayi ngenza usimpuli-ke nami ngathi hayi ungabisahlala phansi chofa ifoni laphana ngathi angivulela la iphini yakho avula iphini ngala yakhishwa khona iphini ngathi angifakela la wayifaka kwasho khona ukuthi ifoni-ke ayisenaphini manje ngafaka ukuthi nani lapho kwiphini ngayivala ngathatha i-charger ngathi hayi mfethu beku-right sithandana wena unabantu kanje hayi ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa ngiyayibona ukuthi mina ngi-second hand kuwena kanti kumina wena ubuwumuntu wokuqala manje hayi two kahle ngajula naye ngenza i-gap year ngathi ngenza u-first year wami la sahlukana khona kanti kwakunyaka wesibili sijola alright wangibulala nje let's play a game dog it's called Smash or Pass ne it's a quick one so uyi-influencer so kwenza i-influencer edition ne so uyachaza ba lo you smash or you'd pass yangithola bapha abantu abatsha ngibaziyo mhlambe noma influencers influencers alright so uyachaza ba ungamsmesha ongaphasa ne iphile Aphiwe Naledi you know her ne Aphiwe Naledi come on wasenanda lo Chris Brown uyama cha ingane leyana yenza ingane njalo yayiphasa ingane engane uyibuka yenza ingane engakani ingane safunda isikole yidala you'd pass only because ufunda isikole let's say beke ngafunda isikole
you'd smash it or Hayi pass. Hayi smash. ne my man. Bendikubona bafuna ukuthi smash but yosaba. Kuthi phela manje yabo kodwa ayi smash bese. Oh, all right. Yona ingane right. Kodwa manje inkinga smash, ayi smash bese. Ayalanga. Bayalanga ubani? Ayalanga. Yo wayibukela last episode here. Oh yeah. Wow, smash omngaka phela lo ya. Usidudla wa smash. Literally. Usidudla ka smash. Oh. We mama usmash wangempela ke. So, then uThuli. Uthuli Madlamo? Yes. I pass please. Why? Come on. I pass it please. Baba. I pass. Why? Guys not my type. Oh, Guys not my type, man. Phela ngeke ngismash konke mina bese la ngismash la yeah ngismash la ngibona khona siyabona ngasmash futhi iqiniso leli uma uthi unenkinga nokuthi ngiyasmash noma ngismash hayi i-type yakho ngva type yami i-type yakho injani small nje face ingane lezi ingane nje bese lezi face yabona face osingibo ubani bese dumile nje bese ngazi send huge Smash or pass. lona zinto enkulu Yeah. Ayi, yeah, don't make sure. Uthi mo, bese ubakho nje engimthanda kakhulu mina. Sinde emakhathini smash or pass. Ayi smash. Ne anama ngeze ngiziphoza Ulokhuzana bese khona intombazane le bese eksakule nto le. Kublale no subale engane le bese ufikile. Igama lakhe. Asibuza silenda lesiya. Ukuthi kena ngathi ngimudanyana bufasi ngifuna nje. Kodwa nje yabo nje abantu abakanje ayi ndoda crush yami yomhlaba leya igama lakhe uKhosi Ngema. Yeah, of course. Yamfollow Instagram post Khosi Ngema. I-post ne-post ayipostayo yimi no like. Sure. Then before we go ne like abantu abafuna ukufollowa on Instagram, TikTok, bafuna subscribe ku YouTube wakho bakuthola kanjani? Hayi uphila Sande Zulu lefezi. Phila Sande Zulu. Yeah, mosesho uphila Sande Zulu. Phila Sande Zulu. Igama lami yeah kodwa ku TikTok ungazi Mr Fusek na YouTube futhi ungazi Mr Fusek ngizovela. Yeah, go Instagram ngophila Sande hayi Instagram hayi makusulandela Instagram hayi ngeke hayi angikho omningi lapha kakhulu yeah. No man, China as Utopia Unplugged podcast. Siyabonga ngokuza. Bonga mina mfowethu. And please guys, make sure if you haven't subscribed to please, if you haven't subscribed to our YouTube channel, please make sure to subscribe and press that like button. And yeah, sinawo ama-t-shirts 110, 150 t-shirt A1. If uyayifuna, please gena kwi-DM zethu and order your t-shirt. Shout out. Utopia.